Hello guys, and I'm back with another video. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video. Don't forget to comment on the section down below as well if you have anything to say. Kodwa ke bafethu singeke sibe bade bengifisa nje ukuthi ke ngithi qaphu mayelana ke nodaba lukaNtando. Siyakhumbula ukuthi ke uhambo lwakhe noma lingabanga uhambo lubelifishane kuningi ke okwenzakalile kwehliwa kwenyuka abantu ke bemfisela ke ukuthi ke angathi ngalulama, abantu ke befisa ukuthi ke angathi ngagcina etholile ke indawo ekuzoba yona ke akwazi ukuthola ke usizo kuyona, nebala ke kwenzekile ke ngendlela ke ezahlukahlukene njengoba ke kuyekusho ukuthi ke amandla ke omdali ke akona ke ongawangabaza futhi ke ongawathatha kancane ke. Ziningi izimo ke adlule kuzona kulona ke lolu hambo, kuningi ke abantu akade ke nabo ke bekufaka lapha nalaphana ke benzela kona ukuthi ke agcine ke ekwazile ke ukufika kulesi sigaba ke asefike kusona. Njengamanje ubona laphana ke bese esibhedlela kwaba ke ukuthi ke ziningi nakhona izinto ke ababhekana nazo noma ke ayisusayo kwayena ke empilweni yakhe. Uthi ke njengamanje ke usengumuntu ke omusha noma ke sekuuNtando omusha lo esimbonayo njengoba kuhamba ke sabona ke esusa ke nalo ke i-dread. Nabantu ke babekushilo lokho ukuthi engathi ke manje lingasuka nje kwalona ke i-dread kube ukuthi ke kuqala ke umuntu omusha kulesi sikhathi samanje. Nebala ke kwenzekile lokho kwaze kuba ukuthi ke kufinyeleleka ekuthenini aze ke aphume ke last weekend noma ngizothi ngempela sonto ke eyedlule ila khona ke akwaze ukuthi ke aphume khona esibhedlela njengoba nibona ke la imibukiso le kade ke kushuthwa lapha ke bemjabulela abantu bethokoza kakhulu ngempumelelo ke iya ukuthi ke agcine ke eluleme njengamanje. So nganza kwethu ke, if you find yourself having anything to comment with, please do comment on the section down below. Don't forget to like this video, don't forget to share the video as well, don't forget to subscribe to this channel. Ngibonge kakhulu ke bafethu ke ngokusupporta yona ke i-channel. Ake ngibonge manje, danko. Njengokuthi umqemane insizwa manje iyodila nabo nje kabi. Ngathi feelings yalokho ngathi feelings. Ngiyabona insizwa manje ubuyile ubabo bayigcine khona uzoqhubeka. Fanele bafo, fanele bafo. Fanele TV South Africa Sikhala mhlanje le konke kube impumelelo. Ngiyabonga nje uNkulunkulu ngathi nganandisela uNtando enindeke kuyona. Sikhala mhlanje ngiyibhekile. Ngiyabonga kakhulu South Africa nikwenza nabafana azokuphoya